Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Sibika singaseMantusa lapho iMK Party ehlangene khona ngenhloso yokuvakashela umndeni othe washelwa yindlu ngakamgaga esikoleni. Lapho kunezinto ezithize abayiphethe abazofike bamuphe zona njengoba eshelwe yindlu. Khona manjalo-ke saba nenhlanhla yokuthi-ke sikhulume no-coordinator se-Ward 78 nenye insizwa-ke ami nayo yena-ke ozoyichaza ukuthi engubani-ke. Ake sihambe-ke siyokhulumisana nabo. Siyanibingelela kwiKhaya TV2. Ngiyajabula ukubona coordinator wase-Ward 78. Sizwile la coordinator ukuthi hhayi impela kaJay kwaba nesifo esithe savela khona. Sithe sisezwe lokho sabheke lokho waphinde futhi kwase kuba nomunye umuzi khona la ngakamgaga othe kwasha kulowo muzi kwaphela yonke into. Njengo-coordinator we-ward, wena uma zifika nje lezi ndaba kuwena siyazi ukuthi azifiki kamnandi, kodwa uthini wena ngazo zonke lezi ndaba zifike kanjani kuwena? Kwathini kuwena? Umuntu aqala abingelela ababukeli beKhaya TV2 okhulumayo uSiphiwe kaMsomi oward coordinator wase-Ward 78. Okukhona-ke webabukeli ukuthi umuholi zonke izinto ezinhle nezimbi zisuke zifikela kuwena. So izimo esibhekene nazo njenge-Ward 78 njengamanje izimo ezithanda ukuba nzima, especially kumina njengomuntu oyingane ezalelwe yakhulela kule ndawo yase-Ward 78. Ukufika kwesimo somndeni sokudlula kwamalungu amane omndeni wakaDludla kube yisehlo esikhulu and esigcine umuntu simshaya kakhulu, especially ngoba ngiyingane ekhulele kuwona lo amuzi ebaziyo abantu bakhona bonke laba abadlulile. So ngaphezulu ukuthi umndeni ugqemeke ongeqiwa ntwala, nami njengomuntu ngigqemeke nje into engeqiwa ntwala ngoba umndeni ngisondelene nawo kakhulu and njengomholi kugadle kwazwela kwaze kwaphinde kwadlulela nakuyiqembu engithunywe ukuthi ngiliholo kwesikhashana okuwumkhonto wesizwe Ward 78. So izimo asisikhetheli, izimo zifika ngesimo sikaNkulunkulu, kodwa kuye kube nzima kuthina njengabaholi ukugcina kufanele konke sikwenze, especially singenawo ama-resources nesifisa ukuthi sikwenzele imindeni kunzima kakhulu. Kodwa ngamandla nobuholi obungaphezulu siye singenelele sisizakale sicele nakubafowethu ukuthi basi-assist abasilida ngaphezulu. Njengoba nibona ababukeli ngime nomfowethu uSiyanda wakanene owu-coordinator wase-Pass 4 Phungula Zone. Siye sicele nabuholi uma kungaphezulu kwethu bungenelele busi-assist. Yeah mfethu, hayi ngiyakuzwa mfethu. Kodwa nje mfethu ngalo muzi-ke lo othe washa waphela, engicabanga ukuthi indaba ezibuhlungu kakhulu lezo, ngoba laphana sithola ukuthi siyiKhaya TV2 sithola ukuthi kunabantu abawu9 abahlala kuloya muzi njengoba besale bengenalutho nje. Ungaphawula uthini nje? Ngicabanga ukuthi sinenkinga engafanele siyibalekele njengabantu base-South Africa. Indaba kagesi because kumuzi oshile akuyona inkinga ukuthi mhlambe kube khona i-carelessness yokuthi mhlambe kushiwe ikhandlela noma ini. Inkinga ilogesi ohambayo ogqamcisha ohamba ubuye othi ubuya kumese kutripha izintambo nani ekuyofanele kube into esiyibheka kakhulu njengabantu base-South Africa. Nakuhulumeni obusayo kuyofanele ukuthi usicacisele ukuthi umiphi ngendaba ye-load shedding because iyona into eyigcine isikhozela iy'nkinga kakhulu. Hayi siyabonga mfethu ukusicacisela kuleyo ndaba. Mfethu kwakusicacisele ngomfowethu lo ome naye ukuthi ungubani, uqhamukaphi, awukusibeke. Ngiqale ngibonge nje ngokuthi abafowethu mhlawumbe uma uzothi uyabuka la eceleni uyabona ukuthi kusuke wonke ama-ward omkhonto wesizwe e-Pass 4 Phungula Zone ezosisupporta ngesimo esikhona. Enginaye-ke la umfowethu osasilidela eMlazi Pass 4 Phungula Zone owu-coordinator okuwuSiyanda wakanene. Engizothanda nje ukubonga kakhulu ngokuthi ahlanganise wonke ama-ward ekutheni bazosisupporta namhlanje. Ngicabanga ukuthi naye mhlawumbe kukhona azothanda ukukuphefumula. Ngizobe senginje over to you Comrade Siyanda. Sibonge kakhulu coordinator we-Ward 78 Comrade uSiphiwe.
ngibingelela ababukeli beKhaya TV. Sisesimweni sokudabuka kakhulu ngenxa yesimo esithe sasehlela siyi-+4 Phungula Zone. Uzokhumbula ke coordinator mhlawumbe ke sekukubabeka nababukeli esithombeni. Seyisishaye yasiphindelela le nduku ezinsukwini ezingezingaki. Izehlo zokuhanjelwa kakhulu la eMlazi zehla ziyalandelana. But kuba buhlungu kakhulu ke uma uthola ukuthi kukhona la othola ukuthi isizathu sokuthi sishiwe imiphefumulo emngaka emzini owodwa ngenxa yobudedengu bukahulumeni okhona ophethe njengamanje, ngoba lo gesi ohamba ubuya unezinkinga eziningi ozenzayo. So ke ngaleyo ndlela namhlanje size la ukuthi nathi sizothi dudu emndenini sibone ukuthi yini mhlawumbe esingase silekelele ngayo, nokuzama ke ukuthi izinto ezikanje silekelelane nokubhekana nezimo zale load shedding ukuze kungabi induku ezohlele isiphinda le mayelana nokuqwashisa ke abantu ukuthi mhlawumbe kufanele baziconducte kanjani kuma appliances abo ngenxa yesimo ke esibonakala singalawuleki sika lo gesi ohamba ubuya. Kodwa nje kakhulu namhlanje kubhlungu kusehlele kakhulu siwumkhonto wesizwe e+4 Phungula Zone, particularly eWard 78. Sibhlungu kakhulu. Hayi, siyabonga mfowethu. SiyiKhaya TV2, hayi siyacabanga ukuthi nabantu bazo-understanda ukuthi kwenzakalani, nisukaphi niyaphi. Uma ningasibekela-ke njengamanje ukuthi njengoba nila nisuka la niyaphi nibhekephi. Ukusuka la kwethu besinama community cause bekukhona abafowethu abebedonate ngezinto zo-blankets. Umfowethu oshele bakhona oblankets la, kodwa inhloso yethu enkulu bekukuya kulomuzi oshiwa amalungu amane omndeni okuwumndeni wakaDludla. Okay, sithi manje nizoya kuwona noma nizoqala ngakulomuzi lo ohlelo nizokwenza uthini uhlelo nje? Uhlelo lwethu bekukuthi manje sisuke siye kaDludla, uma sisuka sesingabuya sishiya ngoba oblanket ebesizobashiya la sikwazi ukuqhubeka ngokohlelo lakaDludla sicabanga ukuthi uhulumeni uzothatha over. Kodwa okubalulekile ngoba siyazi ukuthi bekwabantu abebevota nathi, abantu besikwazi uku-engagana nabo sithola imiqondo wabo ngendaba ye-MK, siyazi beba amalungu ethu, abantu abazivotelile, kubalulekile ukuthi siziveze kubona. Hayi, siyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu.